Hey, wow, bashana kushubile bashana uyikhomishana. Umfo kaSibiya bashana ugudla iguma umfana ucasha ngesithupha bashana. Bashana umfo kaSibiya uthi umkhwanazi bashana. We-social media uvule ama-account bashana uneqeqebana labantu abamsekayo abamsupportayo basha. Cha mana weSibiya abantu banengqondo bayabona badala mabengaka bayakubona ukuthi inhloboni wena kaPende. Umzansi wonke useke umkhwanazi vele kodwa hayi ngalendlela uyichazayo. Sibiya wena umsebenzi wakho nemali oyiholayo ayifani nempilo oyiphilayo. Wena uphila impilo yama multi-billionaire, wena uyi-billionaire wena. Iyona ke leyo nto fa ukhulume ngayo uyikhomishana insolo ze corruption lezo oyibizelwe lapha. Iyona nto fa ugxile kuyona leyo uhlukana nomkhwanazi phansi. Akukho bashana ukubambisana ezweni. oSibiya bashana bephila impilo bashana yobuqhophololo yenkohlakalo becasha ngeyithupha isaso sholonto bashana basopa lo Joe Platinum Tukas ngisho lamasamanisi wena uboshwe. Vele noma uvela udubule kuqala ayikho lento.